Nini? Umnikazi wendaba ulokhu ebuka le, ebuka le. I'm even asking myself questions ukuthi lo muntu lo uyayazi lento ayifunayo noma uyayenza ngoba nakho efuna ukujabulisa ubaba wakhe. Wena ungene efonini yakhe, okuyinto engafanele ukuthi yenzeke. Ngingene ngoba nakho bengibona ukuthi khona Sikunenkinga le sikuyona manje eyenziwe wena. Uzongitshela usuyihlelile Oh, into. Mthombeni. Ubuzomtshela nini uma Mthombeni, yazi bengizomtshela. Ubuzomtshela nini? Bengizomtshela naye sengikhokhile. Bengizoyibona nje ku-TV nathi sibe thada nesada ukuthi hawu. Ngoba ke manje yena akangitshelanga ukuthi uyovela lapha. Mina ngithi angasayo lotshola ekhaya. Uyobatshela Ubatshela wena yini? ukuthi bangasivumeli Cha mina thina. Mina ekhaya sengithumelele i-message. U-wrong. Lalelani. Ima-ke wena uzoba unkosikazi kanjani la ekhaya uma wenza kanjena? Just because umuntu akavumelani nento eniyifunayo. Akusikhona ukuthi Akukhona sifuna ungavumelani. Nifuna ukuthi Yazi umuntu thina hayi avume ukuthi into sifuna ukuvuma. into enina Yazi hayi niyifunayo. ukuthi sifuna ukuvuma. Vumelane nathi. Angiyena uyebo baba, sorry. Ngifuna ube unkosikazi. Yabona? Mina baba angikho ready ukuba unkosikazi njengamanje. Akahamba ayokuqedelela ngalapha. Angisekho ready, bengi-ready kodwa angikho ready anymore. Hhayi, ngiyamuzwa nje, ngimlalela, kodwa anginaso isikhathi sokuloke phela ngithatha yonke lento ayishoyo, ngoba ngolunye usuku ngiyazi ukuthi kuyokwenzeka ukuthi mhlawumpe ayisole. Mina sengikhulume ngaze ngakhathala. Okay. Yebo. Umpumelelo nje ubhizi bandla. Ubhizi. Nabantu besifazane. Ngicela ukuthi ungitshele ukuthi a-compromise. Ngoba phela sisafuna ukuphila yabo, singaba khona one. We Mpumelelo. must stop being selfish. Please. Uyabona nami lento ukuthi ngikubone njalo u-trend. Hhayi, ngiyawagqoka amakhondomu. And lento ayikhulumayo ibalulekile. Ibalulekile. Yeah. Bengithi u-selfish uyazithanda, kodwa there's no way uzithanda kodwa ulibele ukhamba ulala yonke indawo. Makale, ngiyabonga kakhulu. Umpumelelo uzokuchazela yonke into. Ngiyabonga. Haleluya. Nihlaleleni manje? Wena usitshela ukuthi usile wena Mpumi, ungayenzi loo nto mina. Thandazwa mama. No, you don't. I do. You don't. Masambe. Akukho la ngiya khona nawe mina. Okay, usuyongilandela. This whole meeting to me was actually pointless. Mina sengize ngifaneleke ngihlale phansi ngithi ukucabanga kancane. Ngoba makunje kanje, shuthi phela impilo yami izobe kanje forever.